Mazwane alabasta awu madoda isitufuza sithandwa sami. Cha lalela weSwilathi. Uyazi wena Swilathi, ngizwile njalo ivideo yakho le okade ukhuluma ngayo. Uzuthi uyafisa ukuthi ngelinye ilanga ngizithole sengikuwe lapho sengikudova dova lapho ngikudova dova ngomthondo. Ngikuzwile nje mawusho njalo lapha na kuyivideo yakho indavundavu yevideo le obuyenza ngongizwe. Uzuphathela amigama uthi ngifisa ngibe seduze kwakho ngikudova dove ngesende. Cha ngizwile leyonto. Kodwa uyazi weMazwane into efika ingixake mina ngawe. Cha uyakwazi kona ukukhuluma into esile eyinto nje eziningi ezisuke zithinta iSouth Africa. Kodwa when it comes to ukulungisa izinto ezonakalayo kulolu uqaba lwakho lweyitabane, cha uyahluleka impela kuvela unhlanhlathe nje uyithathela iside lokuthi nawe uyisitabane. Kanti uyazi weMazwane alabasta ukube buyisitabane esineqiniso bekuyomela ulimele iqiniso, ngoba phela ukuthi uyisitabane akusho ukuthi awusawazi umthetho wesizwe, awusawazi umthetho wobusiko bokuba umZulu njengoba uwumZulu nje. Akusho ukuthi anisazazi impande ezesizwe namagugu esizwe njengoba uyisitabane. Wazi kahle Mazwane, wazi kahle ukuthi yini errong, yini ehlonishwayo kaZulu, yini evikelwayo kaZulu, and uyiqonda kahle wena ivideo kangizwe ukuthi ungizube eqonda ukuthini lapha yana. Kuyekeke okunye ke abesekukhuluma noma indlela lokho abeqonda ukusho abeyikhuluma ngako yeke indlela ngisazodila nayo khona manje kuyo le video. Kodwa ipoint lokho kuthiwa icontext, icontext cha umzwile weMazwane. Mina ke ngifuna ukuthi ilungiseke lento Mazwane, ungalithathi isayidi ngoba naku nawe uyisitabane uzugcina ungasababona oronge abenziwa ozakwenu enizitabane kanye nabo. Uyabona nje sizinsizwa nje siyakwazi thina ukubona oronge abenziwa ezinye insizwa, sikwazi ukuthi lozo nsizwa siziconfronte silungise labo wrong. Asithi ngoba naku sizinsizwa oronge benziwa ezinye insizwa bese sithi sogigiyela silo sithatha isayidi ngisho insizwa ibheda. Nawe ke Mazwane azithi mayibheda itabane nje obuyibiza ngoNkulunkulu wazo nje. Ziholeke phela ngeqiniso Mazwane, uzikhuze mase igagamela, uzikhuze mase idlebeleka. Zikwazi ukuthi zihlale zisemgqeni ngendlela eright yokuthi zikhona ukwamukeleka phela emphakathini, ziphinde futhi zenze isense nakulabantu laba ezingakayenzi isense kubo. Uyabona, mina nje esayidini lami anginankinga mina neyitabane, ngoba i-standing point sami njengoMax Makhanya sithi wonke umuntu akaphile ngeinqumo zakhe. Lokho bona ukuthi einqumweni zakho kuyakusebenzela, mina njengoMax Makhanya ngithi phila ngakho. Kodwa phela ke yeka ke ukube sujumpa o red line azokuthi noma inhloboni yempilo inama limits. Kuneyindawo ongamele ugcaluze kuzo nje isinom kanjani. Uyazi wena Mazwane njengoba umuntu nje engathi umuntu edloze engathi unabantu abadala. Wazi kahle wena Mazwane ukuthi makukhulunywa nje ngokushiswa impepho ekhaya, impepho ayishiswa inombani, emsama kusondeli nombani. Ungenzi Mazwane bese kube ngathi awazi ama fundamentals okuba umZulu esizwe sethu njengoZulu. Sithi masikhuza ufike wena Mazwane uzogxeka abakhuzi bamanyala. Uyabona,
uyasazi isintu Mazwane, uyakwazi uyamazi uZulu, uyasazi isintu nje sethu njengamanguni ukuthi thina amanguni esiholwa ngaphansi kwaZulu uyazi ukuthi sithini isintu sethu. So bahole ngeqiniso ke Mazwane ngoba nosomizi nje banjena nje fanele ngabe wena Mazwane uthatha iposition yakho njengoba uhlezi uyibiza nje ngoNkulunkulu uyibiza ngomholo weTabane. Kumele uyithathe iposition yakho ukwazi ukuziyala iTabane uphinde futhi uyimotivate uyigqugquzele uphinde uyilwele. iTabane zikhuze mayibheda uphinde uyilwele la ihlukunyezwa khona bamba iposition yokuba umholi eTabanini. Asinandaba thina neTabane. Angize ke endabeni yevideo kangizwe ngoba ngiye ngenza ivideo nje elandela le video leyilandela leyo video ila ngezansi mawufuna ukuyibona ungayoyichecka la khona ngiqhamuke khona ngathi uqinisile ungizwe iqala kanjalo ivideo. Le video ke i-follow up kuleyo video ngifuna ukulungisa lapha yana enkulumweni entweni ebengithi uqinisile kuyo ungizwe. Into oqala i-context ungizwe i-context ye-video kangizwe iyona ebengithi iqinisile kodwa amazwi awaphimisele ngomlomo wakhe under the context eyiqiniso angihambisani ke nawo. Ake ngenze isibonelo mangikhuluma ngecontext ngikhuluma ngomongo wento ungizwe abeqonda ukuyiprotecta noma bezama ukuyikhulumela ngale ya video. Into ungizwe ngendlela esim-understande ngayo singomakhanya into ungizwe abezama ukuyilungisa lapha ungizwe bekhulumela izambatho zesizwe ezikhulumela kuphi na ezikhulumela kulawa amanyala njengoba kubonakala in public indoda iqabulana nenye indoda okungelona neze icala nephutha kodwa icala ukukwenza lokho ngaphansi kwezembatho zesizwe ebese kube ngathi isizwe isona esigqugquzela lomkhuba ngoba buka nezambatho zaso nazi zigqokwe ngaphansi kwamanyala. Yona ke indlela esi-understande ngayo i-context ye-video kangizwe bese kuba nezinto ke esingahambisani nazo azishila ungizwe njengaleyo ukuthi nje kurong ukuba isitabane. Cha, singomakhanya asivuma ukuthi kurong ukuba isitabane. Singomakhanya sithi angeke sishayele izitabane umthetho sithi yini wrong ezimpilweni zazo yini right ngoba nathi lento esiyiyo nje kungenzeka kube khona abangayifuni kube khona abangayifunayo. Wonke umuntu akaphile ngeinqumo zakhe. Akekho umuntu okurong ukuphila kwakhe uma ngabe kumsebenzela yena kungamhlukumezi omunye umuntu. Uma ngabe ukuphila kwakho kungamhlukumezi omunye umuntu ku right ukuphila kwakho. Akekho umuntu onelungelo lokuthi burong ubutabane ngoba ubutabane zinqumo zomuntu ezipersonal ngempilo yakhe ngezathu zakhe. Angidluleke lapho. Iphuzu number 2 elikhulunywa ungizwe elokuthi sesizozicwasa bukhoma ke manje izitabane amasemba lonto abeyikhuluma ungizwe. Akekho umuntu onelungelo lokucwasa omunye umuntu ngenxa yobulili bakhe ukuthi wena uhambisa nawe njengoba uyindoda unomthondo nje kukhona mhleze kukhona abangahambisani nokuthi wena uyindoda sekumele bakucwase. Cha, awunali right lokucwasa izitabane ngenxa yobulili abayikhethele bona. Okwesithathu iloku akukhulumile ukuthi kunesinye esila ku TikTok esimpofu esizibiza ngoZulu. Siyayazi ke lontizwa ihlala lapha eSandton ihlezi ihambela nendlamlenze njena iwumlandelo omkhulu kaGuzani. Insizwa leyana singomakhanya siyaconfirma lokuthi ungizwe ubeyisukela leyansizwa insizwa leya. Point number 4
ile point le ethinta uSomizi amasimba futhi lawa akhulunywa ongizwe ngoSomizi cha uSomizi ubengayideserve inkulumo njengale kuze kuthiwa uyaxoshwa kade indodelana nendoda amanyala ukugcina ke lawo nisibangela ukuphezulu nisibangela inkinga zokugcina nalomgodoyo uSomizi yabo lo Somizi qoqa isizwe sakho kuphumela sona eSouth Africa sizomcwasa bukhoma ke manje ke sizomcwasa bukhoma weyitabani wezinja wemgodoyi usuthi Golofu ethu imvunulo iyo yonke into igugu la kwaZulu jikelele lo mgodoyi wesitabani asifune ngishinhlawulo kodwa simfisela nje ke ubhubhane ukuthi azokwazi ukuthi ke lesi sitabani sithatha imvunulo iphelele kwaZulu inja nje lento edeserve ukuboshwa udeserve ukuboshwa ngoba phela sokwayizwe eliboshwayo noma kuthiwe ukuxoxa naye ngoba awukwazi ukuthatha imvunulo yamakhosi imvunulo yesilo noma kuthiwa namalini iphelele yonke njobe injalo especially thina sanibonani guys nibingelelwa uNkulunkulu uyitabani isilo seyitabani unyazi luyitabani uluhanyana uyitabani ningangiphana kodwa nganza kwethu lelizwe lethu nikubeke emqondweni lokho sisazoniphatha iyitabani zifocus kwakhena umnotho nganza kwethu ngiyababona oMax Makhanya bayaphawula bathi bayagcizelela lelizwe lethu sisazoniphatha futhi sisazoba upresident kushintshe futhi ngoba vele awekho amadoda nawo ahlelo obheka icele badla imali benza ubusela kunikezwa amathenda abanabuntu lelizwe elethu sisazoniphatha nibenzile uqili kwamosheka lonke izwe nangaba namthetho kwangena abokufika ileyo into engabe nifocusa kuyo ukuthi abokufika isothwa kanjani indaba yabo izwe libuyele kubantu noma abantu basemzansi basebenze sithe simbuza ungizwe umchunu ukuthi usenzo umchunu uthini ngaye wasiqambela amanga ngendaba kaCwecwa sikhohliwe wathula du umelithanda iqiniso ulithanda ngemvunulo kuphela yena iqiniso ngizwe umchunu niyabaziki ngizwe umchunu uyu uSomizi gogo Sikhotheni abantu nje abangajabula mangasatrendeki bayavumbuka nje akho mvunulo ayilwelayo uyazi naye angithi abantu besilisa labagqoka imvunulo yikupho kuyinkinga athi manje methina abaye emarokweni njani manje cause abafazi ngapha bangama-lesbian uma befaka imvunulo kuthiwa hayi yichilo umuntu wesifazane afake uma ifakwa amagay kuthiwa yichilo futhi niyazidakela igolo nje lelo umsunu lona ukhulumayo niyogcina ngokukhonkotha shadani weyitabani ngiyakuthanda lokho shadanani nivunule nithenga ngemali yenu lento lena uma ngabe befuna ukulwa ake balwe ukuthi abantu bathola imisebenzi lokhu bazogcina ngakho uma ngabe bekwazi ukulungisa izimo bethanda iqiniso ake bakhipha bokufika babuyele emakubo engezi umuntu oneskill esikhona awukwazi ukuzodrive ama-truck la bakhona abantu abadrive ama-truck woza neskill esingekho abake belwele lokho sibabone ngempela ukuthi balwela izwe ayikho inkinga indoda mayigqoka imvunulo igay ithandela ugqoka imvunulo abayifuni kuba lesbian abayifuni kumagay yini kanti ngiyabona umsangano ididi nje lelo into nje ye trend lena bayisanganele bayokhonkotha baze bayeke futhi umuntu okuprovokayo umenzela iplan umgqibe wedwa kungazi umuntu noma umshise uyomphosa olwandle umuntu okuprovokayo ugay noma ulesbian hlala umehlomane siyabazi laba niyabazi South Africa ngizwe gogo Sikhotheni Somizi leyo 3 leyo South Africa nje
same WhatsApp group leyo yabo eshadane inikwa yimigunya uzizindlita abano hey mahlama gay awusuka ani ngapha na kule gender lena kubi bayashisana ngamafutha bathelana ama acid bayakhala bondlelana izingane hey uyathitha uyangulisa webabo ningabanaki labantu ningabanaki ngichazwe irespond ka Somisi yabo ingichazile kakhulu guys meni ne energy ke ninanifuna ukulwa labantu sokuphatha konke lezi zinto lezi sokuphatha zonke lezi zinto zogcina zishanelela lo Max yogcine umedem wakwami engishanelela Max Bakhanya ngimqashile ngenza izingane zomgunyathe lezi ezenzwayo lento zakhona lezi ngenza izingane ezoshidabisa izingane ngiyoqasha nje amadoda mina bezongishidabisela izingane uyabona so nje sisazobaphatha bayekeni bakhonkothe ningabaniki same energy ngoba uyabona uSomisi indlela responde ngayo good sazoniphatha nganza kwethu nazo ukukhonkotha kuphela nababe mashayina enhlula namaPakistan bophu ubudoda benu ubonakala uma nikhuluma ngamagay kahleni nina anilutho bafana nilutho khiphana lamadoda lamaPakistan abulala izingane zenu before ke nizolungisa izimo zoSomisi ke ya akhiphana amaPakistan namashayina abuyele kuwo amadoda aseZimbabwe aseMozambique amaNigeria khiphani labo basibona ubudoda benu ngale kwalokho nenizihlama nonke bye.